We talk football SA, inform, entertain, educate, promote. This video is proudly brought to you by Fezile Security Services. Nginekhosi la angazi noma uyanyakaza noma ijacket mhlambe khona uyiphuza mhlambe khona ngibona uVodacom la elokho ethi ukuthi uyeza uLeon ikhona lengoma asinalo uvalo asinalo uvalo ikhona ingoma sizobaculela yona kusasa uthi uvalo hayi asinalo kusasa yebo noma sithi nge15 yebo khona la emva kwethu nayi FNB uyayibona ni cameraman nayi FNB Stadium la kuzobe kuhlangene khona iKaizer Chiefs neMamelodi Sundowns. Madondo indaba ezithi thina siyayithanda iSundowns uphendula phela usayithanda iSundowns hayi usayithanda Muthepho siyayithanda iSundowns yabuyelo awuthandazeli mangishale ngoma hayi lutho uthini mfowethu lutho sifikile madoda kumnandi kuyodlala nomuntu ongamsabi hayi Sundowns angisabi awesabe hayi lutho hey angisabi sidala uyamazi umshishi ngesecond half umshishi uyamazi uVan Wyk hamba umshishi muphi jersey number 18 lo washiya umuntu ngenqindi World Cup yebo sizomzela namadlavu uzophatha amadlavu weboxing akasalifuni ibhola lo uyamazi uVan Wyk yamazi lo musha hayi uyamazi uTashrik Matthews uyamazi uBrian Leon uyamazi uNuno Santos cha bengibuza nje madonda angiqoqi nithi mina ndaba ezitha Peterson ngithi Zwitha Kwinika ngithi Miguel ngithi ngapha Dean Solomon ngithi ngapha ku left ngiphethe iBaut Reinforced yebo la iswini ngiphethe umthetho akudlula umuntu ngapha ngiphethe nomaboy labo bahleli bobabili ngapha ngithi awubhala amabhalana nemfundo vilakazi ngapha ezansi ku left kuwinga ngale ngiphethe umtasi uyamazi umtasi umuntu onenamba ejika gogo wakhe una 70 ugogo umfana nawo ufaka u70 bathi ulanga elihle phiri umdawu ngicela bamphathele iphakethe lamachephisi ubuzwagwinya wonke kusasa lamachephisi wakhe ngoba uhlale ezichephisi wagwinya wonke kusasa uthi imfihlo yakhe kuyona echephisi ezothi ngadlule kusasa uzowagwinya lamachephisi wonke bamphathele iphakethe ubuzwaqeda lamachephisi lapha phambili ngizobafaka indoda ende Oliver Mtukudzi bathi uDa Silva phambili awuzobe ungaphethe iGodaro kusasa hayi uGodaro bekukulalisa Sandawana hayi sifile induku emqubeni kusasa ngizoba ngimphethe futhi ngizoba ngibaphathele nevolovolo ngoba kuwese ngoba kuwese ngoba kuwese uMatondo akhuluma ngevolovolo kudlalwa ibhola ivolovolo kanti ayisekho safe nezemidlalo ubani ivolovolo uDuba AK47 adubula madoda angiyayazi ingozi no hayi wendaba ezitha engakusho nje for the first time ngingathi engikubone eMbombela ikona lokho engizokukhuluma namhlanje without fear or favor ubonene eMbombela ngibona iSundowns ebeyiphuka kakhulu the way ebeyiphuka ngakhona iSundowns even no equalizer kwabo newinning yabo ngicabanga ukuthi bayicelebrate banga-celebrate ngwaphela uyazi masowethuswa isibhaxu ngicabanga ukuthi bese sibonile ukuthi isibhaxu singenile wathi uMakhazi win is a win okokuthi-ke ngithi mangibheka mbulase ngibheka iChiefs eqale ngesivuthevuthe sika-3 wamagoli beshaya uMakhoti bewelcome uMakhoti babuya bazophinda futhi bashaya isikhukhuni ngo2 wamagoli ngibona amagoli esayimvula awumtitilizo kwiChiefs angazi ukuthi baye kwayiphi indawo lapho befike babusiswa ngomtitilizo ngaka wamagoli ukuthi ngicabanga ukuthi sokuyiyona team eseyilida kakhulu seyina 5 goals iChiefs in 2 games kusho ukuthi iyashaya ngaleyo ndlela ke mangithi ngiyaqhathanisa indaba ezitha ngibheka iSundowns ebeyikade idlala iMTN 8
nePolokwane City ngibona usizi mangithi ngibheka ngapha ngibona usizi ingenelwa amagoli iNational bathi bambiza ngani lo goalkeeper makubathi uvelele unumber 1 uMzansi is number 1 bemnephula nje kabuhlungu kabi abafana bamapedi bemnephula ungathi lo mdlalo bengabuyi ngisho na ku World Cup besenzela nje lanto yangiqala yangijawuthisa ukuthi kahle kahle i-football is not make sure ma uthi ubuya overseas kwi-World Cup bebukelwe uTrump bese unephuzo kanje la ekhaya ingene nje 4 goals nje impela imbobo ivele ivule kanje ingakho ke ngithi indaba ezitha for the first time ngiba ngakwi-Kaizer Chiefs ngiyibona iza nedili likamkhipheni lamagoli ngibona into ezabenzeka la e-FNB kunengoma yabo e-Sundowns engicabanga ukuthi beyehlele i-Kaizer Chiefs ku-MTN 8 reshuti latsamaya Arewina League kodwa ngicabanga ukuthi bazabe beyicula leyo ngoma ukuthi makukhala isibhaxu beshawa yi-Chiefs hayi ngeke bayimele into nje bona bayatsamaya bariwine kabuthi bazathi hayi reshuti latsamaya islimazile i-language ezobe iculwa i-Chiefs beyikhombise beyibhekise kubalandeli be-Sundowns ngicabanga ukuthi izophela i-first half bengasafisi ukuhlala babukele i-team yabo ihlafunwa kabuhlungu ngoba le Chiefs mangiyibheka uma i-Sundowns isasifezela le nto esibonise yona kwigame yabo yokugcina ebebedlala eMbombela neSikhukhuni hayi i-Sundowns bedlala neGalaxy bedlala neGalaxy i-Sundowns bedlala neGalaxy uma bezeza nalalo kunjani hayi ngicabanga ukuthi mhlambe i-trauma yokushiwa uJ Adams uJ Adams kusho ukuthi isasemadolweni futhi ke angifuni ukuthi ngingasho ukuthi abalandeli be-Chiefs bangayenza behambela phezulu cha kufanele beze behambela phezulu ngoba nabo basho nje mabebona leya game yeGalaxy neSundowns bebheke le yabo neSikhukhuni cha kufanele beze behambela phezulu Mbulasi i-Chiefs siyitholile i-counselling noma i-counselling ngingekho make sure kodwa ibukeka i-counselling iyitholile mfowethu itholile i-Chiefs i-counselling sokusele nje lapha nalapha ngoba noba welulekwa ngokomqondo ke kubheka ukuthi ikhanda lendoda liqine kangakanani ngaba ligcwele nosamende kodwa nje kona lamagame amabili bayitholile i-counselling futhi mabedla i-Sundowns kusasa kusho ukuthi sewuvele ne-league ivele sibanikeze yona i-league yabo Madondo indaba ezithi nikwani league usho njalo ushaman mina ngithi Makhosi umuntu mase phakamisa izandla esecela uxolo exolisa ningabe nisamshaya lo nambona baba Jakho ucela uxolo ukuthi ningabe nisamthuka uphakamisa izandla useyikhosi usevumile umuntu nje mayithi sorry bafowethu ningabe nisamshaya ubaba Jakho ngendlela akhuluma ngayo indlela axolisa ngayo Makhosi inhlamba mazingamlandeli yebo siyegemini eSundowns indaba ezithi ngithi mina kusasa urefa ozojaja samcela ukuthi i-brown envelope angayimukeli ngoba uzoshayelwa yona lo mali yakhe le azobe ithathile uphethe i-brown envelope kodwa futhi uthenga angayimukeli kodwa ufike nayo kwi-Sundowns njengoba ubonile i-Sundowns phela igame le bakore isikhathi sesiphelile Galaxy bese siphelile isikhathi lesana obese urefa ka 83 minutes kodwa bona bakora nge4 minutes urefa kanjani angithi i-brown envelope indaba ezithi kodwa abengezike leyo angivumi leyo kodwa phela ubekayo cha ama-offside indaba ezithi ayinqwaba disclaimer asiyazi i-brown envelope we talk football SA ayiyazi i-brown envelope sizwa inqwaba indaba ezithi ayinqwaba ama-offside i-Sundowns watholile asikho lapho kodwa kusasa sibafuna singaxutshwe natamatisi ibheni asizokufaka bheni kuzoba kuyi-Kaizer Chiefs nje yodwa kusasa sibaqabula hayi angithi ubonile sadlala 3-1 sabuya sashaya 2 shuse sihamba ngama 2-2 shuse kuyiyo i2 kusasa
uthi ushaman uthi izongena nge-first half ukuthi nge-first half i-game yobusiphelile uthi inwele. Mawungabheka indaba ezitha thina amagoli amaningi asiwakori nge-first half, siwakora nge-second half. Yeah. Mawungabheka amagame awethu mhlawumbe first half singashaya 1, amabili singawashaya emva kwegame, after half time. Okay. So Makhosi kusasa ayiphelele. Njengoba amatikiti nibona kubuthaphu. Athi ngwayini njalo Makhosi. Yilaba. Yibo abafuna ukuzoba nabo amabhakaniyo abazothenga laba bafuna ukubona ibhola elihle. Bafuna ukuzo eSantini bakhathele umkhukhu ngalo umkhukhu phela inetwork ayidonsi kahle. La eSantini ibamba noma kuthiwa ngaphansi kotshani. Lapha eSantini. eSantini. iSantini le. FNB. Hayi eOrlando. Network ayibambi sidala ezenke. Sasa Makhosi nizo support team yenu. Izoqhubeka la igcine khona. Uthi score sothini 2-0 kusasa. Asizwe ngapha kushaman. Score. Wembulasi. Score. Mawuhlanganisa u3 goals oshawe Amakhosi mabevula Betway. Bese uhlanganisa no2 goals. Mabeqhubeka nale campaign yokuthi bathi we claim our glory back. Bathi the kingdom rises. Khona isihlogelo umbuso uyavuka uma ngenyanga. Kukhona isihlogelo ngazi ukuthi bayashaya ngaso umshosha phasi. Kanti sibabhekile kodwa ke ngoba sisasebhizi ngama network. Abake beqhubeke bona ngama-gamblers ngoba ngathi bajabulela ukugembula lokho. Kulungile baqhubeke la igembuleni esizoza sofika thina sabhizi ngama network. Cha. Angeke ngikusho lokho. Isihluku isikosho sibona kusasa. Ngithe u3 no2. Angisiqhaqhazela. Olahlile. Uzoshaya ngo5-0. iSundowns izoshaya ngo5-0. iSundowns makuyavuma ukulahla. Izodliwa iChiefs ngo5-0. If iChiefs iyeza ngobuso izodliwa iSundowns ngo5-0. Ubabjaka kumele ubali babjaka. Ukubulaka khona. Ukubulaka. Uthi ningezi ngobuso. Vele noma yabona ngikhumbula ngizama ukumnikeza ikhanseling. Ngizomnikeza umkhanseling ngimbulasa umuntu. Awusho ukuthi mase kukujovile ususindile. Uthi umjovo ngithembisa ukuthi uzosinda. Ungafa. Ngilashe mina. Mangabe emadondo ethu ungezi ngobuso. Ngikhumbula impi kaHasim Rahmani no Lennox Lewis eyayise Carnival noma Emperor's Palace angisakhumbuli. Kodwa leyo mpi leyo kwakuthiwa uLennox Lewis uzohambela eqeda ukushaya uTyson. uLennox Lewis weza ngobuso komlahla phansi kumfana. Uyabona? Ngoba wafikelana uLennox Lewis wahamba enza ama-promotion wakhohlwa ukujima. Ngizwe ukuthi iChiefs ibise Protea Glenmore ihotela khona mhlanje iSundowns ijima. Cha ngiyadlula nje. Besiphumelela abadala. Shuthi le coaching yabona Mbulase. Akube wake up call. Okhune noThulani Mabasa Thebeni. Ubuyile nokhune futhi. Ngilipele legend. Bamsayinile ukhona. Ukhune senimuyisile futhi. Ubuyile ukhune kuChiefs. Angithi iChiefs inokhune, iPirate inokhune wayo. Ukhune wePirate angithi uMbuthuma. Okay. UMbuthuma ukhune wePirate. Hayi. 2-0, 5-0. Okay. We talk football SA. Siyabona.